Imishado abantu abaningi kunento abafanele beyazi. Bonke abantu abazongena emshadweni, nabaphakathi emshadweni, nabahluleka emshadweni, bebukisise ukuthi bebuyele emumva bey'buke ukuthi bahlulwa yini. Umshado uma kwangena kuwo, kunezinto ezenziwa uNkulunkulu. Uyanithatha anifake ebhodweni, anipheke for 2 years. Ugaranti wakhona u-2 years. Yonke imishado, ngisho kuthiwa ngabe wamaSulumane noma wani, unipheka nje for 2 years bese nikhipha. Kodwa kuyenzeka uma ngithi uyaphekwa for 2 years noma nifakwe ehlathini ukuthi ngenani la kuleli hlathi elimnyama elingenalutho, eliney'lwane elinayo lonke uhlobo lwey'nkinga nobabili. Lapho kufanele nenze lento okuthiwa i-partnership. Usuke ephuruva i-partnership yini ukuthi niyakwazi ukubambana kunzima. Niyakwazi ukuthi kumelana nobunzima nikwazi ukubambana izimo zinzima. Abanye-ke leyo nto yenza for 2 years. Kuyenzeka-ke ukuthi abanye begcine behlulekile ukusurvive-a bethi bephuma ehlathini omunye eseshonile noma bephuma ehlathini bengabe saphuma ehlathini bese kudingeka ukuthi kutholakale ezinye iy'ndlela zokubakhipha. Abanye ngoba indlela ey'ningi uyanifaka emgodini ethi phumani, zamani ukuthola iy'ndlela ama-plans ukuthi how to uphuma emgodini, how to survive kulowo mgodi. Kahle kahle ngisholo ukuthini, ama-challenges empilweni uyawaletha ngesimabomu. Indoda yakho kade isebenza nje right, iphelelwe umsebenzi. Kade kuney'moto la ekhaya, kuqale iphele iy'moto. Nize nibukane emehlweni ukuthi ngathi usizi lwalethwa uwe nalo kade yabo. But kuba nezimo ekade nizenza niphila kumnandi, athi ukuyinqamula kancane anibambe nikwazi ukubamba umoya, nilale ningadlile. Nikwazi usizi, nilwazi isizi njengoba kade nihamba ngemoto nihambe niqale nihamba ngamatekisi. Lume usizi futhi ufuna ukwazi, ufuna uke nirelaxe. Niy'tshele ukuthi nasi lesikhathi esasishiwo leya nsizwa. Kufuneke nibambane. Njengoba kuthiwa nje ningabafaki umuntu wesithathu ningamfaki. Once wafaka umuntu wesithathu, usuqala ukungena emgodini ongenamkhawulo emshadweni, ongeke usakwazi ukuthi usuqala utavatava olusha. Ngoba kulento ifuna ukuthi uzimele izethembiso, kungabi namanga. Once nje wathi mase sekunzima waba namanga, wathi kufana eminye imishado, eminye ayisurvive. Kuyenzeka eminye ingawuthathi u-2 years. Kutholakala ukuthi isithathe o-10 years ukuphuma ey'nkingeni. Ngani na? Ngezimo ngaphansi kwesisekelo semshado wenu, ukuthi umshado wenu ungaphansi, nitheni nishada ngaphansi kwasiphi isisekelo. Kuyenzeka-ke omunye umuntu ukuthola unamanga emshadweni, athi angene esethe yena akanayo ingane. Bese kuvela emshadweni ukuthi hayibo kunengane. Kunezinye izinto-ke ey'qubukayo emshadweni ekuthola ukuthi ezinye kade omunye ey'fihlile, nezinto ey'thile ey'khombisa ubuqili bomshado nokuthi wayewutshontshile umshado, noma kunezinto ey'thile azenza ukuthi azangene kuwona. Lezo zinto izona ezenza ukuthi ku-prolong-e iy'nkinga. Ezinye zazo y'gcine kungabe salungiseka. Lowo mshado uhluleke ukusurvive-a. Uthi uma uzwela nifakwe ebhodweni nipheka bese kuqhasha izinto, kuba nezinto ey'thile ey'qhashayo. Kukhombisa ukuthi lo muntu lona owathi akanayo i-BP, kuvela ama-BP emshadweni. Kuvele ukuthi hhayi-ke kunoshukela kulo muntu lo wathi akanawo ushukela. Kuvela ama-TB, kuvele lonke izifo ngoba manje senifakwe ebhodweni. Lo muntu bowungakamazi ukuthi nafakwe ebhodweni nobabili uyahluleka ukusurvive-a, une-sinus.
Kuvele zonke lezi zinto emshadweni, lezi zinto bese zenza ukuthi umshado ungabe usakwazi ukusurvive. Eminye imishado ivele iphele, ayikwazi ukuqhubeka. Eminye imishado ivele ithatha isikhathi eside ukulunga, mhlawumbe o-10 years, 15 years. Uqale ngathi mhlawumbe izinto zakhona eminye ayilungi, phele nje finish, ngoba suke kukhandwe ngesiphansi kwesisekelo samanga nomqili nezinto ey'thize. Thola ukuthi sekuvele ezinye izinto ongazazi. Abanye bathe uma beganana kwaqanjwa amanga kwathiwa umuntu uyintombi kanti akasiyo, kwaze kwakuphuma iy'nkomo ezingafanele, wakhokhelwa njengentombi engasiyona. So sengisho ukuthi kunobuqili obunjalo obenza ukuthi igcine kufa imishado noma igcine ingakwazi ukusurvive. Ithi ipresswa nifaka ebhodweni ebunzimeni bese kuqhasha ezinye izinto ey'ngaziwa. Kuqhashe nezinye izinto, kuqhashe namadoda emaceleni ukuthi hayibo lo muntu lona wathi uyedwa nje kanti usenobaba wengane akakamyeki. Zonke lezo zinto. Kube nendlala emshadweni, imidlalo nje yokucansi. Kahle kahle maniya emshadweni, umshado kufuneke niphele ningengeni ngenhloso yokuthi kunobunkanuko bocansi, ngoba emshadweni ayisebenzi indaba yocansi. Ucansi nje into ileyo nto leyo vele uyibone ngempela ukuthi mawungenele yona uzofeba. Funa ukungene ngoba uzokwakha, ungene ngoba uzoqala umndeni, uzoqala umndeni wakho, uzoqala isizwe sakho, uzoqala i-foundation ethize yakho, la khona obamba khona ibhande, la khona othulayo. Uma uwumama uhambo lwesine, uma uwumama ukhuleke, uma emshadweni ungenaso isikhathi sakho, ungenayo indawo yakho la ukhuleka khona wedwa, ungenama wakho, ungenamuntu, wedwa, usuke ungakazi lutho emshadweni. Uma usahamba uthi uney'nkinga wena uhamba ukhuluma nabangani bakho, hhayi ngeke ukwazi ukusurvive emshadweni, ngoba lowo mshado wakho loyo uzothi uma uvelelwa izinkinga wena uhambe uyokhuluma kubangani bakho abangazi lutho, mhlawumbe nabo abangaganile, hhayi uyadlala, useyingane nje impela. uNkulunkulu uvela kubuka ukuthi lokhu ngeke ukwazi ukusurvive. Uyilahlekelwe izinto zakhe ezingama-values ey'balulekile empilweni yakho. So engisholo ukuthini na? Abantu ababe aware uma bengena emshadweni, bangangeneli ucansi, ngoba ucansi luhamba hambe ulubone ukuthi la alusebenzi, kuyaliwa, kufanele siphume la ehlathini. Ungaba nesikhathi wena uthi ufakwe emgodini unesikhathi socansi. Ungaba nesikhathi wena socansi ufake ebhodweni niphekwa, ngoba phela isho indoda le. Indoda nje ikhandiwe nje sidala ukuthi ayizwelani uma kwaba ne-challenge ekhona, induku iyawa, imizwa yakhona iba low endodeni. Bese ugcina wena usuhamba uyofeba ngaphandle ukuthi indoda yakho kusuke kuyinto eyisikhashana le ezodlula. Ayikho inkinga engadluli. Indoda yakho benikade niqomene, nithandana, nikipitile, nihleli ndawonye, naze nicabanga ukuthi kufanele nishadane. Konke kumnandi, uyibona indoda yakho imnandi. Nathi nashada kwanzima kangaka. Why ube isithutha uy'tshela ukuthi hhayi manje usubona abanye abangcono. Indoda yakho kade uhleli naye mhlawumbe for 5 years, 10 years, nashada after that. Manje ayisekho, awusayizwa embhedeni, sekuney'nkinga. Awuboni ngani ukuthi phela nisebhodweni niphekile? Bekezela kulelo bhodwe lelo, lithole iy'ndlela zokuthi nize lithi ma uNkulunkulu esefikile ezokwenza ama-miracle emshadweni wenu, anithole vele wonke umuntu ekwi-position yakhe. Amadoda amaningi ahleli nomakoti babo, abanye cishe babayeka, kodwa bahleli nabo ngoba nakhu mhlambe kusenalolu uthando lokuqala, kodwa bahleli nabo ngoba babe nabo emzimeni. Most of the time imishado ekhona eseveva ehleli ihlaliswe ukuthi bane-history, bayazi basukaphi, futhi-ke behlukaniswe umuntu, futhi sebeyazi ukuthi unkosikazi wami mina nganginayo ebunzimeni, waba nami. Nendoda isho, nonkosikazi asho ukuthi le ndoda engiyiyeke mina ngisuka kude nayo ebunzimeni, inami. Nawo-ke umshado. Lowo mshado ngeke uthinte lowo mshado lo. Kodwa le mishado eminingi efile ibulawa izinto ey'ncane zokuthi umuntu uthe uma kunzima wabaleka.